Igama lami nguMelusi kaSikhosana. Namhlanje sizofunda ngama-adding fractions. Sizofunda futhi lokho abakubiza adding fractions. Phambi kwethu kuzovela ibhodi lethu esihlale sibhalela kulo njalo. Lapha kuthiwa gcwalisa futhi wenze kube lula ama-fractions wethu maqeda uwabhale njengey'namba ezixubene. Phambi kwethu sino 4 over 9 plus 11 over 12. Esizokwenza ke ukuthi sifune noma sithole ukuthi inombolo engena ku9 no12 ozozenza ukuthi zilingane ubani na. Uyazi ukuthi sizosebenzisa ilento abayibiza i-least common denominator ukuqhathanisa ama-denominator sibone ukuthi ahlangana kuphi nendawo na. Esizokwenza uzothatha nje ipeni lethu siyobhala ngale eceleni. Sizothi u9 momphinda futhi ngo9 u18, momphinda ngo18 umphinda ngo9 u27, umphinda futhi 27 ngo9 u36. Kufana no12, uma umphinda ngo12 uthola u24, momphinda ngo12 futhi 24 uthola u36. Kusho ukuthi i-denominator yethu efanayo kule nombolo zombili sizosebenzisa u36. Nangu36 wethu sizombhala laphayana. Sekumele sikwenzeke manje ukuthi sifune noma sithole i-denominator yethu. Ukuze sithole u36 siphinde u9 kawungaki? Kawu4. 9 times 4 yilokhu esikwenzile ukuze sithole u36. Ukhumbule sikwenze ku-denominator, siyakwenza futhi naku-numerator. Sizothi u4 simphinde kawu4, inombolo esizoyithola u16. Siphinde siye ngale u-fraction yethu yaka11 over 12 wethu. Sizothi ukuze sithole u33 loyana siphinde u12 kawu3, sathola u34 wethu. Nasizokwenza ku-numerator yethu sophinda u11 kawu3 sizothola inamba engango 33 wethu. Kusho ukuthi i-numerator yethu u33. So manje esizokwenza ke sizothi u33 wethu lana siya-add lokho kuthiwa sigcwalise noma sihlanganise. Sizohlanganisa ama-numerator wethu ngoba i-denominator yethu ayafana. U36 wethu 16 plus u33 wethu noma simhlanganise no33 wethu, sizothola impendulo yethu engango 49 wethu. Sizothi-ke manje i-fraction yethu entsha u49 over 36. Uyabona yilento abayibiza improper fraction, ukuthi i-numerator ingaphezu kwe-denominator, and akumelanga ukuthi kube kanjalo. I-denominator njalo kumele kuhlale inkulu, i-numerator ihlale incane. Sizokwenza-ke sizothi u36 ungena kayingaki ku49. Esizokuthola ukuthi u36 wethu ku9 ungena kawu1 nje kuphela, kanye. Sizobhala ipensela, ngizoshintsha nje ipensela lethu sibhale ngalo. Sifana nokuthi lapho masithe u36 sizibuza ukuthi ungena ngaki ku49, ungena kawu1. Sibuze futhi ukuthi mawususa u36 ku49 sisala ngangaki? Sisala nga 13. Singathi futhi 36 divide ngo 49 sizothola u1 wethu. Sithi u36 wethu sikhiphe usithi 49 sisuse u36 wethu, sithola bani? U13. Loya 13 esimthole lapha, iformula noma ifraction yethu i1 13 over 36 wethu.